Ukhakhashi kanti uye kuphi, ngoba uthe uzovuka ekuseni abasemagcekeni? Sihlukene. Bazothini? Ngiyakuthanda indaba ngempela ungenze kanje. 4 years wonke ungifake ekhwapheni. Cha, selanginukela phela manje. Uyingozi nomuntu wesifazane. Impela usazoyiphinda lento njengoba ngisho. Lo ubulala usisi wakhe ngoba afuna wena. Ngithe lo mthakathi lo ubulala ubuhle ngoba afuna wena. Uba uconco. Uchonce inyanga yangamletha la endlini, kodwa wena ubungekho. Sihamba inyanga manje wena Fika. Uyabo Mathamandla, uyathakatha lona. Wehlela kahle yonke lento basonye. Julia, ungayisho kanjani leyo nto? Unobuhle bekusisi wami. Ngimthanda. Ey, unamanga wena manje. Ubungamthandi ubuhle, ubumonela. Hey, awuthula wena manje. Ubungamthandi. Julia. Sithando sami. Qala nje ukuthi sikhulume ngayo yonke lento. Lo ukhohlakele. Hayi bo, uyangilimaza. Yabo wena. Kekho umuntu kulomhlaba esiphila kubo ngathi akanamaphutha. Jajabula wena ngilosi yasemhlabeni ngokungahlulela. Thandazela bonke ngibonile emoyeni, ngithemba yongixolela. Noma ngizoniba, zono zami ba zothethelelwa, zothethelelwa, zono zami zothethelelwa, zothethelelwa. Umsindo ukuvusile, mabebe. Ekuyini? Hayi, bengelutho. Ukuthi nje u-Aunt Julia bejabule kakhulu. She didn't sound happy. Naye usehambile ngane yami. Kodwa asoze aphinde abuye. Good night, Nana. Good night, Mom. Uma right, Baba? Themba kanjalo ngane yami. Yini? Utheni-ke lwana uNkroyi? Yazi angikholwa ukuthi liyakokoroshela lentombazane lisho lento eshilo kumina. Yini, uthini? Uthi mina obulala uNobuhle. Ho, uyena mhlawumbe owambulala. Uyena owabulala umntanami lo ngoba eyifunela phela yena umkhwenyana. Hayi, mina ma ngisabuye lapha. Ungayilokothi. Ngeke. Ngeke ngenxa kana noNkroyi. Ngeke, bazothini? Eyakho leyandlu. Owakho lwamuzi. Ngizothini phela mina, ngoba uthe utshelwe inyanga wezwa ngayo. Uyazi kade ngambona ukuthi uyazi lwamangumbi akanaso nhlobo isimilo. Manje ucabanga ukuthi uma samahla uzomkholwa? Ngeke awukhohlwe lo mbhedo umkhwenyana. Ibe ziyasuka. Ungena kanjani lwanondintwa laphaya egcekeni? Angisozwana noKhabazela nje. Sho sikhonta ayishilo uKhabazela wamfaka endlini. Ilula-ke akukhisha uKhabazela. Ayephi? Kofanele ufune owakho umuntu okuyena umuntu ozozwa ngawe. Awubazo kama ukhona tata. Usuka sihamba wentokazi into engayishiyela ibele emini kwabha. Awenza 20 rand phela tata. Wexolani, usuke wageza nje solokusile namhlanje? Buka ukuthi umnyama kanjani. Ngizoze ngigeze gogo, ukuze kuthiwa ngiyaphi. Awenza phela tata, nalo unxane ludlalo. Ma, awungitshele ngenkathi ungithwele wawunatha yini, ngoba lolu bizo wangicelisa lona lubaba njengaloshuni. Ngizokuphahlaza ngale ndishi lokhu. Yazi ngalingwa ngale ngane bakithi. Iphunga lalo muntu wesifazane ligcwele yonke le ndlu, ngiyalizwa. Cha, mphuma niphelele ekhaya. Iyosuka inkungu yakhe la mzukwane lo muntu wesifazane sebulala yena lo. Ngiyahamba phela. Ayiye. Awu babuchoni, ngiyacela bandla, ngicela ukuthi ungahambi. Uyeyisa lo muntu, ngiyahamba. Eh, shaya utshani wena manje. Yazi ukuthi inyanga zivamisa ngokukhipha igama lomuntu. Umzwile nje ukuthi babuchonca utheni? Uthe kunephunga elinukayo la lomuntu wesifazane owumbulali. Khabazela. Awungikhiphele lo muntu la ekhaya. Ngizama ukusiza wena la. Ngiphinde ngimbone la ekhaya kuyophela wakho umsebenzi yezwana. Asahambe sisi. Washo ngempela uthi ulethe inyanga emzini wakho. Hey. Ovele batheleka nje emagcekeni bangena endlini. Yathi naye inyanga kunephunga nomuntu uzephunga lakhe la endlini. Hayibo. Inuka yena ukuthi ngempela ungombulali. Yabona nje mina kusengadideka. Bazothini asoze abulala muntu. Hayi ke kumele wenze isiqiniseko mfethu. Kwenza kanjani lokho mnganami? Akunanyango oyaziyo la ngakini mhlawumbe. Ukhona ukhomo. Hayi ke phuthuma uye kuye umuze ukuthi yena uthini. Ah kodwa uyofanele ukudlala ngesikhathi. Yazini mfethu akusukudlala lokho. Kodwa uma ngabe lento izokwenza nje ukuthi ulale ebusuku kahle. Uwazi ukuthi lo muntu ombiza umama wengane zakho akanaso isandla ekushoneni kukankosikazi wakho. Zinyani zami. Uma uney'ndaba ezibuhlungu kumele ngitshele zona. Khona into esiyenzile. Nina angisoze nenze into wrong. Then what's the bad news? Mina noSicelo kumele sibuyele eMzumbe. No, yashiya ma. Angifuni ukunishiya kodwa khona izinto ekumele ngiyozenza. Ngiyacela ngicela ungashiyi ma. Anginishiyi nenodwa nje Nozi. Ukhona bakwenu? Ukuthi nawe uyafisa ukuthi ahambe nawe. Yabona? Ngisho nobaba akafuni ukuhlala la ma. Ngiyaxolisa. Kodwa ngiyathembisa uma ngithola isikhathi ngizofika ngizonibona. Ngizonibona ekuseni-ke. Sicela ngizolala ngikupakishelile. Good night. Good night. Papa, please. Please stop her. Akhathazeki ngane yami. Ngeke ahambe yeso. Usithembiso? Ngithembisa. Siyabonga ngayo yonke into osenzele yona. Dunge, angizange ngize ngimkhole. Julia, nenyanga yakhe. Angizange ngimkhole. Ubuye kephi izolo? Angizi. Mawuqeda ukukhuluma nenyanga. Uye kephi? Ngambe ngayibhusha indaba. Ubuyocabanga lento atshele yona ngithi. Angizange ikhole yonke lento. Kodwa uke wacabanga ukuthi kungenzeka kube iqiniso. Cha. Imoto isiphandle. Asambe sicela. Ale. Leya mfazi asisoze aphinde alibhadela ekhaya. Angifuni ukungena phakathi kwakho noJulia Mathamahla. Anginendaba noJulia. Maqhiza. Nginendaba nawe. Mathamahla. UJulia ufike nenyanga la endlini. Angazi nokuthi ungene kanjani. Kwazi bani ukuthi yini enye into ayenzayo la ebusuku thina mesilele. Ngoba nokukhabazela uvele avaleka amehlo nje bekufika loya mfazi lana. Angiphephile la endlini. Ngathi nokhabazela uzomele ashenxe impela egeyithini. Yazi ngicela ungivumele ngiyolanda usicela ngahambi. Ngingamthathi le moto. Hayibo. Man eggs phuma phela. Hayi sengingangawe dad. Hayi sengingangawe. Baba. Itshaya liqabula isikontira sami. Uyiphathile i-raincoat? Ma. Ihlangana mina nama raincoat. Kanti umthetho wakho ucabanga ukuthi uyokwenzani la uyakhona? Uyodansela igqomu? Hey wena. Kanti ngiyokhamisa emvuleni la ngiyakhona. Ngayikhuleka gogo ikhona Avril. Ngizwele ke gugu. Buka nje igezi elinje selisidwa ama-raincoat engathi indabuko. Awungiboni gogo, awungiboni. Sala kahle. Bazo. Bye bye Dunga. Umgade lo. Khuleka asanga. Hawu mango, kanti akuve kuyena oyogada bona. Fuze fuze we-anti ngoba phela ngazi nami ukuthi ama-security iwona agada abantu. Ngizosuke ngingahambi. Niyamazi ukuthi unjani buka udakwe engadakiwe. Ngizosuke nje ngingahambi. Ngena. Awusuka nini? We. Hayi, bawusale kahle wema. Sale kahle anti. Hamba kahle ngane yami. Ngicela nenze isiqiniseko ukuthi ubaba uyaqeda kweyogazi. Ufuzwa wena. Siyomfunda mfunza nje. Uyoqhubeka wena umfunzi. Angene. Salani emahashahashe. Ay ay ay. Hawu kufanele ufunze umyeni wakho. Hayi kahle bo. Hawu, hey, sukanini madoda sibali. Oh. Hawu, ninjani sibali? Kuyaphileka kodwa. Hayi siyancenga Dunga. Siza ngivulisa. Ah, Asibali asingabe sisancenga manje sibali imake. Ngibone ngathi usibali khona la ephuthuma khona. Sibala ngeke yena ungasidinga isandla sesithathu ukuze uma uzosidinga uvele ungithathe. Hayi, makhathazeki khululeka. Uyaphi sibali? Angizwa. Cha sibali ungangizwa kabi sibali. Hayi mina ngoba nguxhambukile inyama yomsiphi ngoba sibali ngiyakwazi. Uyindoda ematasa ngendlela eyisimanga. Dunga. Vulisa. Oh isango sibali. Hayi. Shwele sibali hayi indlela nhle selivuliwe sibali. Eh. Le ndoda namhlanje. Ah. Ngibonile ngizamile. Manje angitshela ukuthi uyaphi. Akashongo lutho lo muntu. Umbona ngisho emehlweni ukuthi akafuni ukuba la. Manje wena usuyaphi? Ngiyolwela impilo yami. Manje mina uzongishiya kanjani la ungangitshela ukuthi kwenzakalani? Uzala ekhaya. Hamba, hamba. Xolani. Xolani awutholi ungilalele. Unolwazi ongakanani ngemoto? Ndodana, Makhosi. umfazi wakho uthi khona umuntu owamdudula. Ngazile. Makhosi. Shanvume! Uthi ubani makhosi umphushile? Siyavuma. Siyavuma. Ngibona abanye abantu besifazane la ababili. Kunjani lokhu uyena owamphusha makhosi? Makhosi. Ngimkhonzile kakhulu lo muntu wesifazane. Kodwa ke. Ngabe udadewabo mhlambe ubazothini igama lakhe? Makhosi. Uxolo, uxolo, uxolo makhosi. Bekumele ngabe ngilicishile ngaphambi kokuthi ngingene esigodlweni sala ekhaya. Ngixolise ngalokho. Ungaqhubeka makhosi. Umkhonzile kakhulu umuntu wesifazane. Uxoxoxolo makhosi. Angikwazi ukukhuluma njengamanje kunodaba oluthanda ukuthi bebucayi. Mathemali, ngicela usongisiza bandla. Ngiyasaba. Phuthuma Mathemali. Hey, Macele. Wasiza wafika. Hey, kwenze njani Macelisa? Khona into engiyibona dikhanya la. Ngabona nethayi ngathi lihlile. Oh, uthi ngibheke. Oh, nayi inkinga la. Hayi. Uyazi la mathaya la uthi ama run flat. Busa ngihamba nje ibanga elide kakhulu futhi. Oh, kusho ukuthi angilimaza ngemoto. Hayi, nakancane khululeka. Ungahamba nje ekhaya. Ngiyaxolisa ukuthi ngiphazamise umhlangano wakho. Ah, khululeka. Khoma kayi ndawo phela. Uzobona ekhaya. Khululeka, khululeka imoto ngezibuhlungu. Nice. Uzobona ngikhona manje. Makhosi. Uthe lo muntu wesifazane ngabe unjani? Lo muntu wesifazane unalento lezokufakelwa into lezinde. Eqhunyiwe. Impela. Makhosi. Uthe mina ngiyamthanda lo muntu wesifazane. Ugcwele embhedeni wakho kumanje. Amubawo. Hayi. Emama Nkosi. Ndodana, awuchaze kahle. Wamthembisa umshado lo muntu wesifazane. Ngabe uJulia. Hayibo. Jesu. Bo, Sbo, kwenzakalani? Hayibo, Sbo, kwenzakalani? Ususangene. Wabulala bona ngenzamani. Wabulala umnawethu msam. Itshelile inyama. Amanga lenkinga yami. Namama. Bazobulala ukuthi. Ngakwenzelani lokho ebulala udadewabo? Uyakufuna. Philisele induku kumniniso. Shane lami. Hey wazangithusa Shane yazi njengoba ungavula emnyango nje uthi ngizokuthola ulenga la. Matasa Shane. Matasa. Ngisebenza ebhusha nje. Vuka ngo-3 ekuseni. Eyi, Uyabona kodwa ukuthi kuzokusiza ukuthi uthole indawo yokuhlala ngala usebenzela khona. Ngiyakwazi. Ngiyakwazi ukuhlala ndawo yodwa. Noba so. Useyimkhumbule kakhulu. Awusho Shane, ugcine nikhuluma naye. Suka wakhuluma naye nje kodwa. Blockile inamba yami. Sicelo. Sicelo ngisamazi. Inxese Shane lami manje. Inxese mfowethu. Yazi into edlisayo Shane. Mase kuthiwa ngifuna uyimosha impilo kabazo. Ungayimoshi. Kahle uqonda ukuthini ngalokho? Khona into ebuhlungu ayenza. Ngambona yenza. Bengasizwakali. Ngaphela nya. Impilo kabazo. Man X. Hey, bazo kama. Kanjani manje? Hayi ngiyaphila. Lalela, uJulius endleleni ezayo. Hayi khululeka dade, khululeka. Akukho umqondo kaJulia ke wangena la. Hayi khululeka, ungenise. Awu. Uyangidida ke manje. Xolani. Uyayithanda le soft life ephila la? Awu dade uyazi nje ukuthi ziyakhipha. Ungalibele kungibuza imibuzo eminingi mina. Hayi. Bazo? Bazo? Uphi uSbo? Isindwele sakwazi sigcwele udala ebusweni. Kwenzakalani? Uyabona lo wanonkroyi uzokwenza isiqinisekiso sokuthi uyanixosha la manje. Soba yini ngaphandle komkhwenyana? Yini bazothini? Kekho umuntu kulo mhlaba esiphila kubo ngathi akanamaphutha. Jajabula wena ngilosi yasemhlabeni ngokungahlulela. Thandazela bonke ngibonile emoyeni ngithemba yongixolela. Noma ngisoniba, zono zami ba zothethelelwa, zothethelelwa, zono zami.